Hallelujah. Amen. Yeah, egameni lika Jesu sesiphila mahala. Umhlabelela usho njalo. Kade nathi siyawufakazela sithi egameni lika Jesu sesiphila mahala. Hallelujah. Natembama ngimile ngintombi engcwele. Hallelujah. Ngizophakamisa amandla kaJehova ahamba nomuntu omusha. Hallelujah. Igama lami nguthandiwe isibongo ngowakamnguthu ngiqhamuka endaweni yaseHawiki. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu owayifumana neyami impilo. Hallelujah. Ngangizihambela nami nginganakile lutho ngizinakela umhlaba nezinto zawo. Hallelujah. Athi ohlabelelayo kwakukuningi kudekiwe emahlweni yami kodwa ngazikhethela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba kwakukuningi bazalwane kuchithiwe emhlabeni wonke kodwa mina ngedwa ngakhetha ukuhamba noNkulunkulu. Hallelujah. Nathembama endaweni yaseMbali ngizothi kuyangisebenzela ukuhamba noNkulunkulu endleleni yonke. Hallelujah. Ngiyintombi-ke egciniwe uNkulunkulu. Hallelujah. Ngumuntu omusha. Hallelujah. Anginalo isoka. Hallelujah. uNkulunkulu ufakazi wami. Hallelujah. Angifakazisi ngabazalwane ngoba abazalwane ngabuye ngibafihlele emakhoneni kodwa mina ngifakaza phambi kaNkulunkulu ukuthi yena ufakazi wami. Anginalo isoka. Hallelujah. Wangisiza uNkulunkulu wangihlukanisa nabafana. Hallelujah. Ngoba nami ngangiyintombazane eyayinalo isoka. Hallelujah. Kodwa umusa kaNkulunkulu ohlabelela yathi wanele wonke umuntu wayefumana neyami impilo. Ngihleli-ke kumnandi ukuhlala kuye. Hallelujah. Kunokumnandi. Hallelujah. Kunalolo thando nje olungachazeki. Ngihamba nje amehlami ngobhekise kuye awaqalaza amehlami emaceleni. Hallelujah. Izono zami ngezithethelelwe zonke enganginazo namhlanje zaqhubeka ziyathethelelwa. Hallelujah. Ngizofakaza lokho ukuthi uNkulunkulu uyamgcina umuntu omusha. Uyakwazi ukugcina iy'nkanuko zomuntu omusha. Hallelujah. Uyakwazi ukuzibopha uNkulunkulu indaba yokuthi ukhanukele umfana uwumuntu omusha wesifazane. uNkulunkulu uyakwazi ukukusiza lokho. uNkulunkulu ayibambe ngesindleko inyama yakho umuntu omusha. Ngiyafakaza lokho ukuthi uNkulunkulu umgcinile. Ngigciniwe esandleni somusa. Hallelujah. Inyama yami uyibambile ayihambi ikhanukela umfana. Hallelujah. Ngizothi kumnandi ukuhlala kuJesu. Nawungamthatha umenzo wakho ungamzama. Hallelujah. Ngoba nami. Hallelujah. Nami kwamiwe kanjena kumenyezelwa ngoJesu. Hallelujah. Kodwa nami ngathi ake ngizame. Hallelujah. Besho bethi ukuhlala kuye kumnandi ukuphila kuye kumnandi. Ngathi nami ake ngizame. Hallelujah. Ngoba abafana bayakhalisa. Hallelujah. Banamanga bayakhalisa. Hallelujah. Ngazama nami ngathi ake ngizame. Wangisiza kuNkulunkulu. Hallelujah. Kumnandi ukuhlala kuye. Hallelujah. Ngizosho njalo endaweni yaseMbali ngithi uNkulunkulu uyamgcina umuntu omusha. Hallelujah. Amen.